Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibuke nje lo mdwebo enginawo la. Ngifuna sike ukuthi ukuqalaza kodwa sithi nje ukufunda vele lokho abasiphile kona. Sitsheliwe kuthiwa uO uyisicum center yabani ye-triangle ABC. Noma uyini uyi-ortho center ye-triangle yethu yabani ya DEF. Okunye sikuphiwe sithola ukuthi uG uyi-centroid yabani ya ABC. Saphinde saphiwa nokuthi u-I uyi-orthocenter yabani ya ABC. Sasisaphiwa nala ngezansi. La ngezansi asithi ngise ngifuna bengithi ngifuna ukugqamisa akusenani. ABC besikhulumile ngako ukuthi kuthiwe i-cecum center yakhona u-O laphaya uyi-cecum center ya ABC wethu. Saphiwa noma uyi-ortho center yabani ya DEF singakhohlwa base ke uG i-centroid yabani. Saphiwa nokuthi ke i-angle yethu isimila noma iyefana no ABC i-angle ya ABC iyefana ne-angle yabani ya DEF. Saphiwa ne-ratio yakhona nayo lana siphiwe i-ratio yabani ya 2:1 okusho ukuthi mhlambe u2 ubambele laphaya ka ABC, u1 ubambele laphaya ka DEF. Asibone ukuthi ngalo lolu lwazi siluphiwe sitholani. Asike sithi ukubheka futhi umdwebo wethu. Nayo i-triangle yethu ya ABCDEF ngaphakathi siyathola uG saqhumela saya ku OI base sinayo uhambo umugqa wethu lo ohambayo esubambe ngoX saphinde saba nawo nanko omunye esubambe ngoY. Asibone ukuthi kuso lesi sibalo noma kuwo lo mdwebo lona yini esitholayo eyenza ukuthi ulwazi lwethu basikhuluma ngani ngale balo luthu ukukhula njalo njalo. Asibone simile la O bekuthiweni ngo-O bekuthiwe uyi-cecum center noma uyi-orthodox nase uyi-ortho center sengikhuluma amagama angangeni la noma uyi-ortho center. Kodwa ke uma ukuthi uyi-cecum center uyi-cecum center la ABC, uma uyi-ortho center uyi-ortho center yabani ya DEF. Ngizothanda ukuthi nje senze kancane uyabona ekuyikhulumeni le ndaba yethu sike sithi kuma nje ngoba yabona imidwebo bawumkhulu noma uhlakazekile noma emaningi amagama uyabona base ngisheshisa mina sengithi DEF noma ngithi ABC ukuthanda ukuba inkinga ukuthi mhlawumbe amehla akha gijima yilapho. Ngiyabhala ke la eceleni ukuthi mina ngifisa ukuveza ukuthi i-triangle yethu ya FOG awuyibheke ibuyibheka ngathi ngibhala le enye FOG iyalingana noma isimila nani ne-angle yaka CIG. Uphi uCIG? Ngifuna ukuthi ke sike sizame ndawonye ukuthi sikuveze lokho sibone ukuthi sophumelela no basikwenza lokho. Asibone ukuthi zihamba sifika phi. Uhambo lwethu lumnandi kakhulu lazo lezi ibalo zethu zama triangle. Uyabona uma ukuthi uyahamba uhlangana nokudideka kusho ukuthi umqondo wakho uyakuxwayisa uthi buyele emuva uyobheka ama video achaza kabanzi nanokuthi azokukhombisa nanokuthi lezo bala ziqhamuka phi noma zisuka phi. Asiboneke ngiyadlulela la ngizama nje ukuthi ngihambe ngibheka ngamehlo ukuthi ngizoqalaphi awuthi ngithathe la indawo ya FY nangu FY ngithi perpendicular no XC base uyabheka ke nawe lokho ngisho ukuthi kuyiphutha na angiliboni mina iphutha bangithi uFY perpendicular no FC akunjalo ngibona kunjalo phela mina
u-Fy uperpendicular no-FC. Ngingakho ngisho ukuthi asithathe kancane lento nje sinyathele nje ngobunono ngoba phela asemaningi amagama nomdubo wethu mkhulu, angifuni ukuthi ulahleke noma udideke. Asibheke okunye esingathi siyakufanisa. Sitholile u-Fy sawuthi uparallel no-XC. Asithole okunye esingathi siyakufanisa. Shonele. Angithi i-angle ya OFG ubhekisise kahle phambi koba ugijime, neya iyalingana noma unophawu lwalesine labani la ICG. Sengikhuluma indaba za S, yabo S awukho. Yabona indaba ukuthi kumele senze kancane uma sikhuluma ngamagama amaningi. S awukho, C ukhona. Sebenza ICG. Sifuna ukuthola lokho thina ngithi ikona nje ukwenza ukuthi kusipha amandla kuso lesi sibalo. U-CG lona singathini ngawo? Singathi equal nobani? No 2GF. Awubheke ku-CG. Ngiyawusishona le ku-G. Ngithi mina ke unelana nobani? No GF ababili. Uma nje wena uyibuka lento noma ungakathathi irula noma ungakaqhathanisi nalutho, akwenza umqondo lokho ukuthi ngiyikhuluma into enjengaleyo, ngize ngiyibhalela ngithi u-CG uyanelana no GF ababili. Ngikubona kuyinto eyodwa, ngikubona kufana. Bukuthi u-GF uncane kanjani, unwebe uwenze bemibili uyawukhipha ubani? Uyawukhipha u-CG. Akunjalo? Ngikubona kunjalo mina. Asiqhubeke. U-F lona singenza njani ngawo ngoba phela uwona nawo omele uphume uveze ukuthi ume kanjani. Ngoba sifuna ukwazi ukuthi u-FOG ungubani ukuze sithi yebo uma siwazi u-CIG sithi yebo nangempela kuyelingana. Asibheke okunye singasebenza ngako. Nangu I wehlu x. I bawehlu x ngabe usebenzisana nobani wona? Asehlela sithi CI uyafana nokuthi u-FO ombili. Ubhekisise na ukuthi angilenzi iphutha kuyiqiniso loke ngikhulumayo. U-CI uyafana nokuthi u-FO ombili. Nangiya u-I nangiya u-C enzansi, ubheka u-F no-O. Bawuthi uyakubhekisisa nje ngehlo nje lakho nje noma ukude ungakathathi ngisho irula. Uyabona ukuthi u-FO ngempela mncane ungakhandwa ubani? U-IC embili. Asibone. Ikuphi okunye singaqhathanisa ukuze sifike phela emaphethelweni ukuthi siphumelelile na ukuthi sibize FOG no CIG njengento eyodwa. Asehlise ngala. Basithi u-SAS with similarity uyalingana na u-FOG. Basithi siyawuvuma ukuthi uyalingana nobani? No GIG. Sibhekisisa ukuthi asilenzi na iphutha yaya ngafaka imigqamo ukukhombisa ukuthi kuyahambisana. Kuphi okunye okushodayo ukuze ubone ukuthi siyawuthola u-tick noma siwutholi yini u-tick. Uyabona ukuthi okusizayo ukuthi asihambi ngenamba, ukuthi nje sifuna ukubona ukuthi lokho esikukhulumayo kuyahlangana na noma sesiyayikhulumela nje into engaziwa ukuthi ithathwaphi. Ungaphinda futhi usimise isibalo noma usiqama phansi ubuyele emuva, okanye noma usuyayibonela vele wena nje zisuka impendulo yakho ukuthi iqiniso naka njani. Masisebenzisa i-ASS kuba njalo.